Bafowethu into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Bafowethu umasipala waseThekwini sekuvelile ukuthi ufuna noma ublocka imarch and march ukuthi ngomhla ka30 imarch and march ngomhla ka30 ingamashi eThekwini umasipala waseThekwini. And angazi ukuthi uXaba awumeya waseThekwini ikhanda lakhe liyasebenza ngempela noma alisebenzi yini. Yabona njengoba ngithi uXaba uke waqamba amanga uXaba asobala akliye ukuthi athi abantu bangaphandle aba asesiwe uHome Affairs wathi yena bebe u410 out of 410 bonke banawo ama permit banazo imvumo zokuba seSouth Africa bese kuthi wathi oyedwa obengenawo ngasho ngathi waze wanamanga nangomuntu wazahubhuza uhubhu likaBhejane nangomuntu. Webafowethu ningathembi noma yini eshiwa abantu bepolitiki. Ningathembi noma yini eshiwa abantu bepolitiki. Ngiqale futhi ngaphinde futhi ngasola ngalo 600 million budget o-approviwe. Neyinkulumo nje zika minister lo obambile amapolisa umnumzana uKhathalya ukuthi no man, something off here. And now uSiril Xaba ngiyasola ukuthi la eThekwini uSiril Xaba uyena onesandla semfene ukuthi kuthiwa makublockwe imarch and march. Engazi ukuthi le genge yezepolitiki inelinye iqhinga ngokuthi ifuna ukucindezela abantu nokuthi ifuna ukuphazamisa umhla ka30 igenge yepolitiki inelinye iqhinga elingeke lize libe lihle kuma South African citizen. Listen to me very well. It is not about your bloody political party. It is about our country. Guys, take us very serious. Take the South African citizen very, very serious. It's all about our country, guys. It is not about your political party now. No. Put your political party aside. Put your political leader aside. It's about our country, South Africans. South African people. Nithanda ningathandi ikhona izoba khona imarch ngomhla ka30 eThekwini. Asizukuzwa ngani maqile masipala waseThekwini khohlwa njengesidome esikoleni izoba khona imarch ezoba khona eThekwini. Imarch and march will march eThekwini. Lalela, we will say march and march until we win. March and march until we win. March and march until we win. Listen, asizukuzwa ngani. Now this is a proper revolution time. Asizukuzwa ngani. Nibhizi lana nibhizi nezizinto engasile and we know ukuthi lokhuzwa uma ngabe kufakwa le budget ka 600 million ukuthi khona amaqhinga kona. Yabo siyazi ukuthi futhi ingcenye yaleyo mali ya kwiNC. Siyakwazi lokho. 600 million what for what? Yini ayaziyo umnumzana uKhathala ngemarch and march uplaneni yini ayibekile plan wazini uzokwenzana no 600 million for what good reason? 600 million Sikenziwe impungusha bafowethu. Sikenziwe impungusha siyakwazi ukucabanga sibadala and izwe lethu bafowethu izwe la South Africa. Ngaza kwethu nibabhasobhe abantu beSouth Africa abantu bepolitiki ukuthi basixabanisile futhi basihlukanisile kakhulu. Kunjenje nje sihlukaniswe abantu beze politiki ama politician into nje ipolitiki ihlukanise yasiqede ya divide umuntu omnyama yamqeda. And therefore they can't even think, they can't use their ubuchopho babo proper. No ways. You abakwazi ukublocker ukuthi march and march ingalokhuzi ingamashi ngomhla ka30. No, kuprovoke abantu la. Listen, abantu basemzansi ngeke beprovoke nina ma politician. It is a result of politician and we know and we are aware ukuthi you are busy planning all your nonsensical stupid things that you are busy doing. You guys have never done nothing for this country for 32 years. You never done nothing for this country. And njengamanje ingane sebenzi, njengamanje ingane zidla inyawupe, njengamanje ingane zine depression. Ingane zidepressive but ayisebenzi namaphepha azo zifundile.
ake nisiyekeni bafowethu ngalento yenu yokuthi nilokho nisikhombisa ukuthi how stupid intellectual you are, because you can't do nothing, you can't even think for yourself. You really don't care about people of South Africa. People of South Africa does not deserve this kind of treat that you're doing. Itreat iphelele ukuthi nizothi nina imarch and march neyiblock eThekwini anifuni ukumashwe. Kanjani? How? No man. Lalelani, ngakwenzeke lokho. Kuyilungelo labantu, kwi-constitutional right yabantu ukuthi kwi-constitutional right yabantu ukuthi abantu banamalungelo ukuthi betoyitoye bemashe belwela imfundo zabo. This is our right usifuna uclean itheku, and also this is our right ukuthi ama-illegal immigrant abangenayo amaphepha abahambe, bazohamba nithanda ningathandi abahambe. Susani laba baseshewood, and we know ukuthi senithatha abaseshewood manje nibafaka emabhasini nibayise eGoli. You are busy now, niyabathatha niyabarowundisa. We know very well. Ningasijwayeli kabi bafowethu. Singajwayelani kabi. Lalelake. We are march and march until we win. We are march and march until we win. We're not going to listen ama-leaders angenabuchopho, ama-leaders angakazenze lutho. Alokho ebhizi endla imali. Yilokho engikushoyo ukuthi iyekeni lento yenu ukuthi ke nithi akuzukumashwa ngomhla kalokhuzaneni ngomhla ka-30 June. Anikwazi ukuthi nisilwela amalungelo ethu. I-march and march izomasha ngomhla ka-30 June. June, it's here to come. So don't come and tell us nonsense. That's stupid. We know ukuthi you guys are really stupid. Ngiyakubingelela mbukeli. Hayi. Izinsolo eziningi eziqhubekayo hayi zibhizi ziya ngokwanda zokuthi umnumzane uQaba oyimeya yaseThekwini ukuthi uzama ngawo wonke amandla ukuthi ayivimbe i-march and march ingamashi ngomhla ka-30 June. And basamangazwa amanga abantu awaqamba mhla ku-verify ama-foreigners athi abantu abantu abawu-400 beyi-1 umuntu obele eSouth Africa ongekho emthethweni. Hayi impela bamsola uSiliqaba bathi intambo ngathi ayicwili kahle kupharafini. Bathi hayi singasabathemba manje osopolitiki abathembakele. Banalo 600 million lo okuzospendwa wona ngomhla ka-30. Cha, ingxenye yayo yeqembini le-ANC isayogcwalisa amaphakethe abo lamasela lawe ANC impela hayi. Kuthiwa lento asiyibheke ngeso elibanzi. Bathi nalama foreign abasuka nawo abasuka nawo eSherwood bawajikelezisa bawasele kaphumla mqashi le eGoli ayikhona kanti bowajise kuze kube nini. Kanti yini inkinga ukuthi umuntu kumele agoduka kubo uma engenayo amaphepha? Mbukeli, ngisacela ube lokhu ubuvo bese uphinde usubscribe. Sibonane evideo elandelayo, ube nosuku olumnandi.